Hawu bashada ngempela amapitshi benobits. Hayibo. Ya mfethu bagcine beshadile. Ulishada kanjani konje kodwa idandukazi amapitshi? Amapitshi mfethu uyangixaka mina lento yakho uthi ungavela ushade idandokazi. Kodwa ke mfethu aphumile amafayili abo ngoma wakhe. Emva kwalo mshado wabo aphumile amafayili kulabantu abanayo nanendlu. Ngiyacabanga labantu bahambe belala emafletini. Akanayo indlu lo muntu. Aphuma amafayili, aphuma amaqiniso umama washo umama mfethu namhlanje ukuthi ubabes ingane uhlezi ethi unengane azibone izingane akhona nezingane akakaze abone ingane kodwa uhlezi ethi unezingane Akuboneki lokho. umama Mpintsha namhlanje hayi ngivuke ngomama Mpintsha namhlanje egedela nje amafayili wonke leyo nto ethi ubabes izingane ufaka izipontshi ahlohla izipontshi athi unezingane eqamba amanga kuyimanje umama ulinde izingane uthi ifika nini izingane yabo indidane nje lento ayo nomshado wabo awubusisekile umama uyakhala ukuthi wayengekho nanasemembesweni kwayengekho kwangibheswa abanye abantu uyabuza obala ababambeswayo amabhadi bazolandelwa amabhadi nje oMampintsha benobabes lento abayenzile ayikho right ukuthi bashade umama uyasho nanosuku lomshado kufanele kiwe emshadweni umama bamthengele ophaqo uvele umama icathula nazo ophaqo ugqoka ophaqo umama Mpintsha ecabanga kubusika kunje kubanda kunje umama Mpintsha inecathulo nje ophaqo abakaze bamenzele lutho uyasho ukuthi uMampintsha ubhizi unaka umndeni wabo kaBabes kuyimanje ugxile kuona mfethu uyayicabanga leyo nto bra uMampintsha nje unaka umndeni angafanele unaka amnakile uma wakhe ugxile kuyigebengu uyasho umama Mpintsha ukuthi isigebengu futhi lo baba lo kwaBabes thina simazi uyakhipha wonke amafayili isigebengu umgulukudu inswela boya yangoqobo itshontsha kwasani iyatshontsha yabona si umama Mpintsha lento into akade ivalele ngaphakathi useyawakhipha nje amafayili ukuthi ungabe ulishadi idandokazi nami nje ngiyimina bengeke ngize ngimshade uBabes angifuni uqamba mama bengeze ngimshade uBabes bengizocabanga nje nami ngumama Mpintsha ukuthi uBabes sengicabanga kahle benza amahololo ngemali yengane yami benza amahololo bahamba kodez ngemali yengane yami ngiyicabanga yonke le nto uBabes akena ngeke mina ngeke ngiyamshada nje uBabes akuyena umuntu okushada uBabes oduma akahlelekile hayi ngoba mhlambe ngimelelene naye kodwa akuyena umuntu okushada uBabes oduma fane ga imfundo